Ngiyababingelela benkosi, ngiyababingelela abesilo, ngiyababingelela benkayishana kaMenzi ephuza umlaza ngameva. Ulanga lisehlule madoda, sesingamavikithi. Lona obingelelayo nguMntungwa ukholo ngwakwaKhumalo kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba nonke nisaphila bakwethu. Cha, thina sisaphila eMantungweni. Nawo-ke umdoni, nawo-ke umdoni, ixolo-ke lomdoni. Umuthi-ke omuhle kakhulu lona-ke ukhipheni-ke idliso nina beqhawe, uyaphalaza nina beqhawe, uphalazela-ke ukhipha-ke idliso, uye-ke uqhathwe kakhulu-ke nosehlula amanye, nosehlula amanye, uqhathwa-ke futhi-ke nomaphipha-ke oyintelezi nina beqhawe, nina bembube, bese-ke kuyaphalazwa-ke ngawo, kuphalazelwa-ke ukukhipha-ke idliso. Umuthi-ke omuhle kakhulu-ke emadlisweni-ke lona nina beqhawe, nasekwelapheni nje isifuba nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu. Lona lexolo-ke leli-ke bakwethu libuye-ke lichathele-ke isisu-ke esikhipha-ke igazi-ke, isisu-ke sigudisa-ke igazi nina beqhawe, nina bembube. Ixolo-ke leli-ke bakwethu-ke liyagaywa uma ngabe kuphalazwa, uma ngabe uzophalaza-ke ngalo nina beqhawe, uyaligaya bese-ke umqotho walo-ke, impuphu yalo-ke uyiqhatha-ke neyexolo-ke likasehlula amanye kanye-ke nomaphipha-ke oyintelezi, bese-ke uyaphalaza, uphalazela-ke ukukhipha-ke idliso. Kuthiwa-ke umdoni nina beqhawe. Libuye-ke lichathe-ke leli xolo-ke leli bakwethu, lichathele-ke isisu-ke esikhipha-ke igazi, ethi sithi masikuthuma-ke ukhiphe-ke igazi nina beqhawe, isisu segazi nina bezulu eliphezulu. Ake ngime-ke lapho nina bakahlamvana bhula umlilo endulinde, ubaswe ngumantshonga benoqelebana.